phezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. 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 Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi singene ngenkonzo le ukuthi ke isikhathi sasihlula ukuthi sizokwamukela lokho uNkulunkulu asikholela kukho asizunqamula iy'nkonzo asizusho ukuthi bani shumayela usheshise kodwa nesisihlulile lokhu kufanele sikuvume. Sibonge kakhulu-ke kubefundisi bami laba baseGoli ama-IT siyavela le nto ngale ngibona ngoba sebengihlalazela labantu abahlezi bengasami ibheki ukuthi khona-ke lapho engibuka khona. Siyabonga kakhulu-ke siyabonga uNkulunkulu. Ugcine nishintshe i-TV noma useyiyo leyo? Ugcine sekwazi ukuxoxa. Hhayi siyabonga. Ngitshela-ke la siqale ngenkonzo yomkhuleko kwenzeka iphutha ekuseni asangakhuleka ngesikhathi sikhulekela siyabona sikhulekela abanekuseni okuyakuthi sengikhohlile kumele sikhulekele nomama uZondi waseGreytown mfundisi uZondi. But enhlizweni yami benginanokuthi ngoba ngimkhulekelile ngikholwa ukuthi usindile. Ngigcine-ke ngitshela ukuthi uphuthunyiswe esibhedlela. Akukuhle kahle ngiyacela ukuthi sikhuleke manje sikhulekele umama umfundisi uZondi waseGreytown. Ngicabanga ukuthi ilokho ithule elinalo elingafitha isikhathi somkhuleko 89 no 84 ngicabanga ukuthi ake singene kulona bese siyakhuleka. Silate ngeke senze lutho, ngeke siziyeke izinto okufanele sizenze ngoba sithi sijahe isikhathi esifikile ithini sisikhulile-ke siyavuma enkosini ayikhululeke yenze njengokufisa kwayo inkonzo ekaNkulunkulu akusiyona yethu. Sikhathi somkhuleko
nomusa siza kuwe ngoba sinayo umoya esingayangena. Njengoba sisiphonse kuwe inkathazo zethu ngoba wena uyasikhathalela. Bathi nonke nikhathalele nemisindo yamazange ngizomphumuza. Nkosi nami umfundisi wakho umama uZondi uyambona lapho ukhona. Siyacela Nkosi umphilise. Siqalekise imoya amademoni amadelo ashikwazi nasathanisa. Wana sabelo phezu kwalo umzimba. Phezu kwawo lo mzimba sibize lakhe igama. Phezu kwawo lo mzimba sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Makaphiliswe Nkosi. Izwi lakho liphilile linamandla likhali kunenkembe esikanamuthi zombili. Thumela lona phezu kwalo mzimba. Besamthathile bamusa esibhedlela. Nkosi sithembe wena thina nokuthi uzobasiza odokotela benze umsebenzi ngendlela efanele. Asinalo elinye ithemba Nkosi. Sibeke ubaba uZondi. Nkosi mqinise kulesi sifo. Mqinise Nkosi, uqinise umndeni wonke. Uqinise uNkulunkulu wami kulesi sifo. Nkosi sifisa ukuthi umphilise. Kungabi ngeyethu intatho kodwa intatho yakho. Ngiyacela Nkosi Jesu yenzele igama lakho. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami yenzele igama lakho. Labe sesibakhulekele baphilise. Yenzele igama lakho Nkosi ngoba walenza nangesikhathi sikaFaro. Ukuba udunyiswe Nkosi waziwe ukuthi unguNkulunkulu. Siyacela Nkosi uNkulunkulu wenyama yonke ukudlula uJeremiah 32:27. uMathewu 19:26 uthe ungenzeki kuthina abantu kwenakenzeka. Ngiqalekisa isifo, uqalekisa ukugula. Ngegunya umnikezelo nakuMathewu 18:18 wathi ngikuphayo Nkosi emhlabeni kuyokusho ezulwini, nengikhulule emhlabeni kuyokhululwa ezulwini. Ngikhuluma inkululeko phezu kwamamfundisi uZondi. Ngiyacela Nkosi ukuthi umphilise. Ngiyacela Nkosi wenze umsebenzi. ngoNkulunkulu wethu sisehlangene sikuyo le nkaba. Siyacela Nkosi ukuthi umphilise, aphile uqinise nomndeni. Ukuthi lapho ekhona esibhedlela odokotela bapha ukuhlakanipha ukuthi yini okufanele bayenze. Sibika wena udumo, siyabonga ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Siyazi Nkosi ngokukholwa usephilile. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengimkhumbula ngemuva ngihambelele kuleli thuba ngizotetela umntwana kaNkulunkulu oseHammersdale. Ngixolela abantu abami nebaningi kakhulu ukuthi ngimbambe. Ngizela ngazi ukuthi ubani sengikhohlile. Sengisiza ku-YouTube bonke umuntu ofika lapho uyaqala azisho ukuthi ubani. Ngabe ngiyamusho useHammersdale. Umfundisi wakhe kade ngikhumbuza nje kufanele simnikeze ithuba ukhulume lokho uNkulunkulu amthume khona. Ngiyafisa, ngiyacela, ngiyakwazi mina sengitsheliwe ngakuhlola ngoba sivumele umuntu ezelazi ukukhuluma into ingahloliwe. Ngiyafisa-ke ngoba ngaze ngibone sixoxe, aqale lapha aqale khona kwi-voice note abangithumelele yona. Aqale lapha eMayville, sasiphonze eMayville, indaba yakhe iqala lapho azoyiphetha-ke la iphetha khona. uNkulunkulu eqhubeke ivule iyokuyiqhubeke ngelinye ilanga. uJesu Kristu inkosi. Woza-ke indodakazi, woza. Umuntu manje okhuluma udaba olufana nalolu akezi ngethu. Woza ngeke ngisukela ungakafiki. Hlengiwe limnandi. Ngicabanga Nkosi seyifika lokho.
Jesu Kristu inkosi. Bingelela ubaba umpostoli, bingelela umama, bingelela abefundisi bonke nabazalwane bonke egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguLihlelo Dlamini. Bazalwane ngizosho lo mbono egameni likaJesu. Iqale labazalwane ebranchini engikuyo, umfundisi wethu uNkulunkulu wawaveza wasukuma wasitshela siyibranch ukuthi la siphuma khona kufana nalesikhona njengamanje. Ngoba bazalwane njengoba siyintabeni njengamanje sonke khona lesilando ekhona. So uNkulunkulu wayesibriefa-ke siyibranch usho ukuthi akathandanga sikuzwe sodwa lokho. Ngiqale lana bazalwane ngo-April besinenkonzo ebise Mayville. Nje ngisahlezi phansi after 5 minutes ubaba egibelile epulpit. Inkonzo yaseMayville angizwa bazalwane. Ngaze ngayilalela sengisendlini kwadlala ividiyo kimi. Kwavele kwafika izwi bazalwane elithi uma nibona umphongolo wesivumelwano abapristi bewuthwele anosuke endaweni elikuyo nokulandela. Ngase ngiyabuza umphongolo, kwathiwa yebo umphongolo, ngathi ngophola, kwathiwa lo, kukhonjwa ukuthi banje ngaphambili bazalwane. So ngaleso sikhathi akufikanga kimi ukuthi ngijabulele ukuthi kanti sikhonza le nomphongolo khona. Kodwa into eyafika kwafika ukuthi uza wathinta umphongolo waseyafa. Ngabuka ukuthi isixwayiso lesi enhlizweni nami nje ngangikhala kule nkonzo. Ngithi inkosi ngaze abazalwane bayazi ukuthi silaphi kanti masiya. Kwafika lokho ukuthi uza wathinta umphongolo waseyafa. Lezwi bazalwane litholakala kuJoshua 3 uverse 3 mawuqhubeka ukufunda. Uma ufundisisa kahle kuze kushiwo ukuthi kwababethwele umphongolo kwashiwo ukuthi abashiyi ibanga. Njebe kuyilokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyasixwayisa, uyasithanda. uNkulunkulu akayidedeli ibhomba bazalwane, une-warning iqala. Bekuyilokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sazi ukuthi silaphi la mangabe sila. Nje kusho ukuthi enkonzweni esikuzo siyadlala kuyadlalwa. uNkulunkulu bazalwane
akanandaba uyabuka. Ngangathandaza ngelinye ilanga wathi uNkulunkulu angiyithathele into engazange ngiyiqonde. Okusho ukuthi uNkulunkulu njengoba engahlaliseki la engakwazi ukuthula masidlala endaweni eronke. Ingoba ibandla liqale ukuye kuyakuveza lokho kuyacaca. Okwesibili sikulomkhuleko besikuwo u14 days ngathi ngihleze emini kwafika izwi bazalwane elithi kimi kuzomela bayeke abantu ukudlala kuleya ndawo ngoba bazofa mangabe befa abantu bazowa la ngaphambili bazalwane bafe. Into yabo izofana nekaSawuli. uSawuli wafa waphila nje kunonyazo uNkulunkulu azolidedela wathi uNkulunkulu uma siqhubeka nokudlala kule ndawo bazalwane sizofa, umuntu uzowela la epitipiti. Okusho ukuthi ke bazalwane leyo ningi bichaza ukuthi sizihlele bazalwane sazi ukuthi siqhubeke laqala khona ukuthi la sikhona njengamanje akufani nala sisuka khona. uNkulunkulu uthule lapho noma kudlala ngoba akayithatheni into angazangayiqali vele kodwa yakhe ngeke azathule bazalwane. Futhi lesikhona bazalwane kuyacaca ukuthi noma kuyinsani kodwa nokhula likhona. Malithi izwi lenkosi bazalwane yekani khule nokhula. Bazalwane siku52 kusho ukuthi uNkulunkulu useyasiphulela ukhula njengamanje. Sikaqaphele kakhulu bazalwane ukuthi silaphi masila kuyilokho. Kwase kuyavezwa futhi ukuthi umuntu bese uwile la wafa into ezokwenzeka bazalwane kuzothi umpostoli uthwele. Thina sobe sibhizi ngaso sikhathi sitatazela umuntu ewile sithandaza sithi amadimoni. Kuzobe kungeyona amadimoni kuzobe kuyingoba ubese endaweni engcwele engazingcwelisile. So futhi ngesikhathi kusho njalo kwavela ukuthi kwaselisekelwa ngezwe ukuthi umpristi njengoba wayengena endaweni engcwele wegaxa ngeketanga ngoba mengazingcwelisile vele wayengekaphumi siyakwazi lokho. So uNkulunkulu uyaqinisekisa bazalwane ukuthi la kule ndawo akufani nalesidlala khona. Umuntu esefile bazalwane kufuneka umuntu osaba abantu bese ozosaba uNkulunkulu bese ahlonipha abantu angacompromise. Nalesikhathi umndeni ufuna impendulo ukhala bese kushiwo bazalwane ukuthi ubese endaweni engcwele engengcwele akukho futhi okunye okuzoshiwa. Yasiyavezwa futhi okugcina ukuthi amanye amabranch ami kahle noNkulunkulu nakhona leyo nto izokwenzeka. Bekuyilokho ke bazalwane ukuthi sihlele sazi ukuthi silaphi njengoba sila uNkulunkulu into yakho uyayimela ke bazalwane. Okusho ukuthi izinto ezishiwayo sezingashuka ukuthi bantu ibandla lakhe leli akahlaliseki. Mhlambe bazalwane noma kuthiwa phathi uhlela noma kuthiwa yenzani ukuze lo mbhalo ungafezwa ngawo ungasho nje ukuthi hayi angikho esimeni. Ya bazalwane umuntu uzofa nje mase file uzobe engathwalanga ukuthi bande uzobe kufezwa lo mbhalo ukuthi awegaxa ngeketanga mengekho ngcwele wezofa vele kuzobe kuyile yonto. So bazalwane bengizosuka la ngiyafisa ukuthi wonke umuntu masuka la abe naleyo nto ukuthi inkosi lo mbhalo ungafezwa ngawo uJesu Kristu inkosi. Benani uJesu ngumboni engumoni nobi Leviticus 11 verse 44 uthi ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Akukho kunye uNkulunkulu
kuyona indawo yokudlala kuyashisa ngoba kunzima-ke nokuthiwa sekuzophuma imiphefumulo and umuntu uma yafika esikhogweni ayikho enye indawo azoya kuyena. Ngake ngayisho le nto engizoyisho kuthiwa mangiyisho manje ngihlale ngiyisho uma nginesidlo ukuthi kwafika abantu ababili la sawukhumbula unyaka owesilisa nowesifazane sasimisa itende la umgcansi kwakuyiphasika emva kwenkonzo beza kimi bathi izwi liyasihlaba sikipitile athi hayi phela kulula mani kipitile efuna ngihlukane masebebeka-ke indlela abahlezi ngayo ukuthi kwakulikhulu lokho athambani-ke bekuthela abazali benu mabazi ngipitile ngibacele banishadise the-Home Affairs ngoba uNkulunkulu uyawamukela umshado wase-Home Affairs ngoba uhulumeni bekuwuNkulunkulu. Sahlukana-ke nabo kuvunyelwane kanjalo ngangikade ngikhulekile ngingasazi ukuthi kwakuyini. Ngithi Nkosi ngicela ukwazi ukuthi leli bandla liyafana nelaqala Zenzo chapter 2 ngoba ngifuna ukuba ngibe sebandleni belona uthe uyafuna ngakhohlwa njengathi sonke sesicela izinto esikhohlwe uNkulunkulu. Babuya-ke baqondana nosuku lokuthi kudliwe isidlo badla isidlo. Ngingeke ngibabuze noma umuntu ngimpointe mayezala ngithi hayi ungezi la ngoba wena ukuthi khona okwami lokho uzahlulele wena. Basidla isidlo kwadlulwa. The following Sunday wafona umfana ekuseni wathi baba uSibani Banyana usethule yini kwenze njani na ukhiphula ngaphandle noma lwashona phakathi angisazi wathini sekugcwele abantu la uthule ushonile ucela uthandaze sengibatshelile abantu sengibikele wena. Ngaqala ngathi ngiyathandaza athi izwo ubulawe mina ngokudla isidlo engengcwele bobabili basakipitile. So bengikho-ke ngimbulele ngokusumkhulekela ngawurawundi ofakahle umkhuleka ngabonanga ongale ukuthi sengikhuzile ngase ngimtshela hayi ndoda asithembe uNkulunkulu uzowenza umusa wakhe mayithanda. Savalelisana ngabheka ngasodokweni njengoba Ezekiyeli ngakhuluma ngithandazana ngathi Nkosi cela wenzele igama lakho. Bayazi ukuthi abantu endaweni kufonelwe mina bayazi futhi ukuthi ngihamba nawe ngicela umphilisi ngizohamba ngiyobatshela ukuthi lokho kwenzekile ngenxa yesono sami. Ngawuva ngayivala inkulumo yami ngoba ngangathandazi ngivula amehlo ngaqoka ngaqeda kwakunenkonzo nomkhuleko esasizowenza before kungena enkonzweni la. Athi mangibala la ngaphandle kule parking evulekile ngiyale ngilinde abazalwane engizohamba nabo ababeklina la enkonzweni. Wafona umfana baba ngeke ukholwe ukuthi yini uNkulunkulu aseyenzile thina wenzeke usephilile. Kwafika into eyodwa kimi ukuthi ulalele ingxoxo yami naye noma uphendule umkhuleko. Ngathi kuthatha isikhathi esingakanani ngavuka but hayi mhlawumbe 10 minutes asebonto okulalelwe inkulumo yami noNkulunkulu. Ngabonga kuyena ngahamba ngixoxanga ngabhlenga ngayikhohlwa nala ebandleni ngoNkulunkulu ngakhohlwa. Ngayikhohlwa le nto waze washawula esine njalo ngangilalela ikhwezi bese ngiyakhuleka makududuzanani. Ngithe mangiqeda lapho labuye izwi lathi uthe wena angimphilise uzohambe ubatshele ukuthi ngibulalele. Ngixolisa Nkosi engikhohlile. Ngamfonela umfana ngathi ngiyeza manje ngashintsha ngaqoka. Mangifika sekugcwele abantu. Abantu laba abantu manje
hayi ngibatshela ukuthi kuza wena uzosenzela inkonzo ngishilo nje uzokwenza. Ngaphoqeleka ukondla abantu bekamoya ngangenisa inkonzo ngaqeda ngabatshela ukuthi ngifuna nina nobabili sokhulumela sayake sakhulumela khona ngabatshela uNkulunkulu bese qedile ngoba nina nidlisile nisakibetile nihlukene phendukani uNkulunkulu akayifunde abaphindanga ngibeze ebonzweni abaphinda ngalelolanga maze noma baphile noma kwenzakalani ngizogcwalisaka ukuthi le ndawo bafethu ayondawo la zihlole ngaphambi kokuzela seka-ke kwafuna umuntu wafanele ukuthi ngikhuleke ukuzavuka akaye nokuqala wafana kunomunye wafana wafayene sehambile ushwayibhizi ekhuluma kabi ngami nokuhamba la ngamxosha ngomkhuleko esehlupha ngoba umuntu ohlupha uyaxoshwa ngomkhuleko ukuze angazi ukuthi uxoshiwe futhi ngisuke ngamxoshile ngoba ngicela umdali wakhe ngathi akangixoshele yena kusezimeni lokho abaseKorinte bokuqala chapter 5 la kukhulunywa khona ngokufela bendoda eyayilala nomkayise nini uPawulu wakuthandaza umthandazo ofanayo bawufunda khona bashona-ke lo mzalwane sabizwa-ke singabefundisi bese sihlezi sixoxene asithi hhayi asikhulekele akushoni sikhulekelana isidumbu sasikhona la sihlezi sakhuleka wathi neqhifi enhliziyweni yami yazi umuntu ngamkhulekela sinde manje avele ngasukuma ngathatha 2 steps yathi wo ngayenzi lo muntu ubulawe mina ngamkhulekela uzofana nezizwi lawo uhlupha wena nje uzovuka kuhlupha yeke lathi mabuya bangibonanga ngoba umuntu wayikhuleka uganami ngathithenda ezifuna ukukhuleka so bafethu uNkulunkulu ukhona yaphila ngokungabazi akusukuba wena njengoba ngikhuluma ngalabo abantu nje ngilina ngokukhuluma ngawo ngokungalaleli washisa abanye abantu bengigizelela-ke lokho sekukhulunyiwe yakusho ngokukhulu ukuthobeka nami akukho ukuphakama ngoba ngiyazi ukuthi ngikhonza uNkulunkulu ovusayo uma ngiphakama uzosuka kimi avuse kodwa engikushoyo ngikusho ngoba nginikeza udumo umsebenzi wakho so mawula entabeni yazi ukuthi usebandleni ekungelona noma yiliphi ibandla njengoba lezi nsuku ngishumayela ngokungcwele nje ngishumayela ngokungcwele angikwazi ukushumayela ngabo ngingengcwele ngoba kokuqala kufe mina bese kulandela wena ngakho-ke umuzi kunesidingo esikubiza la ungekho right uxolise ungasaba ongidumisa uxolise ungaqhubeki ukudumisa ungayenzi nje into endlini kaNkulunkulu kanti awukho right ngoba sobona ngawe bese ufana no-Ananiya noSafira thi ibandla layizwa lonke lathuthumela lesaba ngoba baqamba amanga kuPetro bathi uPetro angiqambanga amanga kimi nokuqambeni womngcwele mongcwele akudlalelwa kuyena uhlambalaza umongcwele akathethelelwa kuleli nakwenzayo hayi-ke asidluleli kwezimnandi senisirious kakhulu zimnandi noma zibuhlungu zimnandi kanti ngifuna ukezulweni ayibuhlungu edoda engani yakuqwashisa nje mawushe umsebenzi yonke imihla ngisela angishumayele zona ezelo kona kuthi kona
inkonzo yokugcoba befundisa. Ngenxa yokuningi bethu angibahlalisanga ndawonye abadotshwayo ngoba ukuthi ngizomphazamisa lokhu sihlela engathi khona bazomnikeza ukuthiza okuhle abanye bangakutholi. Sohlala nje kanje siqhubeke bayazazi bona lapho bekhona kuze kufike leso sikhathi-ke sokuthi bagcotshwe kuze ungaphazamisi i-setup uyothatha esinye isikhathi futhi. So vula izwi lenkosi uNumeri esizomvula nihlanganisile ihlalo noma ihlangene akayihlanganisi sisakwazi ukuguqa sonke. Oh ngiyabonga ngicela siguqe sonke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga Nkosi ukuba sebandleni la ukhuluma khona. Ngoba kwamanye amabandla ukhulumi sesizwele ukuthi ngoba suke ngaqalwa nguwena. Awuzihlupha uzikhathazi ngento engekho eplanini yakho. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke sesikuzwile kuze kube manje sisize sibe ngcwele njengoba wena ungcwele. Sihlale kungcweleni. Kungabikho umuntu odlalayo. Siyezwa Nkosi ukuthi bafo Ananiya noSafira ngenxa yokuqamba amanga kuMoya oNgcwele. Leli bandla lingekaMoya oNgcwele. Sisize singamdabukisi uMoya oNgcwele Nkosi amandla kuzoba usuku lokuhlengwa kwethu. Thatha le nkonzo uMoya oNgcwele uyiphathe, khuluma uzambule. Dumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. So vula-ke uNumeri chapter 27. Numeri chapter 27 inkonzo yokugcoba. Uzofunda-ke ngisuke kuverse 18. uJehova wathi kuMose, zithabathela uJoshua indodana kaNuni, umuntu onomoya, ubeke isandla sakho phezu kwakhe, umise ngaphambi kuka-Eliyazari umpristi naphambi kwayo yonke inhlangano, umnike isikhundla emehlweni abo bonke. Verse 20, uyabeka udumo lwakho phezu kwakhe ukuba yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ilalele. Uyakuma phambi ka-Eliyazari umpristi oyakumbuzela ngokunquma kwe-Urimi phambi kaJehova ngezwi lakhe. Bayakuphuma nangezwi lakhe bayakungena yena nabo bonke abantwana bakwa-Israyeli kanye naye, yebo yonke inhlangano. Verse 22, Mose wenza-ke njengalokhu uJehova emyalile. Wamthatha uJoshua wambeka phambi ka-Eliyazari umpristi naphambi kwenhlangano yonke. Wabeka izandla zakhe phezu kwakhe, wamnika isikhundla njengalokhu uJehova ekhulumile ngesandla sikaMose. Ngiyaqolisa ukufunda indaba ende, kodwa bekuphoqa ukuthi ngifunde okuthiwa ngifunde kanjani. Lithi-ke inkonzo yokugcoba le, itheme yayo ithi ukugcoba ukubeka udumo. Ukugcoba ukubeka udumo. Kubo bonke abantu abadotshwe abala endlini, wadotshwa ubani? Uyazi ukuthi wayebeka udumo lwakhe kuwe. Kuyela kulamazwi besakhuluma enkonzweni umbhabhadisi wayekuzala ukuzela baba wakho lo okwakugcoba. Umuze ukuthi wadotshwa ubani?
uNkulunkulu akenzi lutho ngokwakhe engasebenzisa abantu. uNkulunkulu usebenzisa abantu uma efuna ukwenza into yakhe, ngoba mayenza yena singafa nokufa uma engehla manje azoyigcobela laba bantu. Wabona uqobo lwabo bangafa. Isimangaliso uNkulunkulu asenzayo, ngikhumbula umfundisi selahleka isibongo sakhe, usahamba wabasenkosini, wayesekuthwaseni eyithwasa, efike la ezothwasa khona benamanye amathwasa befihlelwe izinto. Yafika ingonyama yomndeni wakwaJuda, yakhuluma naye ekuleyo ndawo, yamtshela ukuthi akakholwe egameni likaJesu, esegameni likaNkulunkulu bakhe. Yaxoxa naye indaba engengixoxe, ngilala ngikhona, esiyamtshela yathi vuka ekuseni uye kumfundisi usibanibani, umtshele hambani nentabeni ayokukhulekela uphumela amadimoni. Ngisekutheleni uNkulunkulu usebenzisa umuntu, kodwa ngibuza ukuthi ubani wabeka udumo lwakhe kuwe na ngelinye ilanga? Mambuza lo mfundisi, ubani lo mfundisi wawuthi umdokotela uthi umfundisi waseyiyona. La akulutho ukuthi waseyiyona, kodwa lezi ezihlanganisile ezingasebenzisiwe. Kodwa uNkulunkulu umkhomba khona, hambani nentabeni akukhulekele kuphumela amadimoni, bese ngishisa yonke le mithi yakho. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ongengcwele ukungcwelisa umuntu, ngoba wayengamboni uzoma esikhaleni. Lokho akusho ukuthi la mfundisi omthatha amfake ezulwini, kodwa wamngcwelisa ngaleso sikhathi, wamnika amandla okukhipha amadimoni encekwini yakhe ayifunayo. Ubani wena wakuthola? Ethunywe uNkulunkulu yini? Kwakuyicase efana nale ubaba wakho lokuthobayo. Lithi-ke lelizwi zithabathela uJoshua indodana kaNuni, umuntu onomoya, beka isandla sakho phezu kwakhe ummise ngaphambi ka-Eliyazari umpristi naphambi kwenhlangano yonke, umnika isikhundla emehlweni abo bonke. Umuntu akanika isikhundla yedwa ngasese, usinikwa phambi kwabantu. Abantu abadobani ngobungane, kodwa fanele badobane ngoba kusho uNkulunkulu. Mayengasho uNkulunkulu lolo doba lisebenza. Nansi into ephawulekayo la, umuntu akaqale ngokudotshwa engenaye umoya ongcwele. Ilapho-ke la ikhonfirme khona kimi ukuthi abantu babephuma la sibe sebaningi umoya ongcwele. Umulalela kahle uverse 18, Jehova wathi kuMoses, thathela uJoshua indodana kaNuni, umuntu onomoya. Umuntu njani? Onomoya. Ngoba umuntu uzoyithatha inqola ayifake ehlathini, abese banecala kuNkulunkulu. Ikomiti lokuqala ebandleni lapha kuZenzo chapter 6, wakucomplaina abanye abazalwane, sakhumbula ukuthi abaluphi uhlobo, babecomplaina bathi complaina abapostoli, lokhu kudleni ekukhiphayo kwabampofu akufiki ngendlela efanele kwabakithi, asevuka ubuhlanga bacomplaina, bakhuluma abapostoli. Zenzo chapter 6 verse 3, funani-ke phakathi kwenu abazalwane amadoda esikhombisa anodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha esingawumisela lowo msebenzi. Kepha thina saqinisele ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi, ngoba kufanele ngenze omunye umsebenzi ngaphandle kwenkonzo yezwi.
kuthiwa funani phakathi kwenu amadoda ayisikhombisa nodumo 7 ikomiti labantu abawu5 makwenziwa ama-additional members kufanele ku-edwe 2 bawu7 makufuneka iy'namba zibe-ugwede makunento kufanele bayivotele kube khona iqembu eliwinayo elinye lingawini ngoba phela mase bewu6 kuzoke bevotele kuwu-3-3 bese kuthiwa so kufuneka ikomiti libe nabantu abawu5 noma bawu7 noma bawu9 ukuze makuthiwa kuyavotwa kube khona abahlulwayo. So ikomiti lokuqala leli lakhethwa elisezweni funana amadoda ayisikhombisa nodumo oluhle agcwele umoya ngoba kabeka umuntu ongenayo umoya ongcwele. Gcwele umoya nokuhlakanipha esingawamisela umsebenzi wokwaba ukudla okunikeza abampofu. So masibi namakomiti lwasinawo la senze izwi ngoba nami kwase kungaphezu kwami sisanda ukuqala labantu babefika ngo-2020 2021 funa kube mina ngilawula ukuthi banalaleli mase ngilawula lokho khona uzothi yazi baba uNsondo azongilalisa kahle uzokhomplena ngibani. So abangingeke mina ngiphathele izwi khona mawusuhlukumezekile uzozokhala kimi bese ngikwazi ukuthi ngenze njani. Uzokhala kubani mawuhlukunyezwe yini? Nokho uNkulunkulu wasizwelayo wasibekela umama Maseko-ke ukhalwa kuyena. Angikho-ke kodwa lapho ngisekutheleni ikomiti lokuqala bese ukuthi babamisa phambi kwabapostoli bakhuleka bababeka izandla phezu kwabo ngoba kufanele zibekwe izandla abantu bagcotshwe. Kwaba yini umphumela wokukhethwa kwamadoda anodumo oluhle agcwele umoya na? Kwaba yini umphumela walapho? Nisekhona nje uJesu Kristu inkosi. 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 Kuthi kufanele abe yiyo kakhulu linesaba ukufa. Sekushiwo wathi umusana usofa. Ufe ngoba uyena uzobe babulala laba abamthatha kancane. Ngizwa abantu mabekhuluma la bafunda ukukhuluma. Ngithatha kancane ubani ngithatha kancane wesishebo. Isishebo womuthi ubheka siphawa sibesincane ukuthi lukhulu luningi. So ngiyamthatha isiko wesishebo uJesu bafowethu. Silake kwaba yini umphumela ukukhethwa kwamadoda anodumo oluhle agcwele umoya na? Funda uverse 7. Lithi izwi likaNkulunkulu landa umumo wabafundi wakhula eJerusalema nesiquko esikhulu sabapristi salalela inkolo. Umphumela wokukhetha ikomiti elinomoya kaNkulunkulu. Umphumela wokukhetha ikomiti elinokuhlakanipha kwasezulwini. Izwi liyanda, izwi lihambe, inkolo izilalelwe nabapristi abakhulu inkolo abanayo igama uJesu omkhulu. Siyabonga kuNkulunkulu ngoba la liyenziwe izwi officially ikhalezi linabantu abawu-10,100 kade siwufuna lo 10,000 and sahlaseleka kakhulu between 9,500 no-10,000 kwaze wafika la kuthiwa abantu abayingenele khona kwavele kwafana bona laba abayingenelayo iningi labo liphumile. Mase yabona usathana ubesizamazamisa sikucishe kube back to normal. So-ke uma kukhethwe abantu abanomoya kaNkulunkulu, challenge ke befundisi enamakomiti emabranchini, nakhetha ngokungani noma nakhetha abantu abanomoya kaNkulunkulu. Mawakhetha ngokungani bazokuhlola shaya ibranch yakho izophela ngokukhetha abantu abangenayo umoya kaNkulunkulu. Yodwa indlela ukuthi ustikhe emthethweni ikomiti lihlala u2 years ngaleka 2 years usuke sephelelwe isikhathi ukuthi uzobekezela kuphela u2 years ngaphambi kokulebeli mangabe ungalishintshile sekuphela u2 years noma ngazi abantu abagcotshwayo igcotshwa abanomoya. Uma sidoba abangenayo umoya sibulala umsebenzi kaNkulunkulu.
uyafa umsebenzi kaNkulunkulu ngokugcoba abantu abangenayo umoya. Ingakho insista ukuthi kufanele umuntu azivume izono zakhe, angene emanzini ukuze agcwaliswe ngumoya akwazi ukuphatha umsebenzi kaNkulunkulu. Kusemqoka ngendlela emangalisayo. Abantu abagcotshwayo badinga ukukhulekelwa. Kulabo abazodotshwa la khona baphuma enhlazathi. Yazi inhlazathi. Hayi lela ngasolungu. Inhlazathi eseMpumalanga province. Bangabaholi sengithi bangabaholi banabazalwane babo banebandla kodwa bebathatha isinqumo sokungena entabeni. Bayadinga ukukhulekiswa singabakhohlwa emkhulekweni yethu ngoba kule minyaka emincane nginayo kunabantu abangenayo bephuma kwamanye amabandla bane-challenge ongakazi uzibona. Kukhulu ukushintsha uphume entweni endala ungene kwentsha. Bangcono uzikhulisele bona la kunabangena beqhamuka ngaphandle. Mina ngizobeka phela iqiniso ufuna ngikhulu. Ingakho ngithi badinga ukukhuleka ngoba basuke beza nento zabo nama-expectations abo. Wawayidramatize lento uNkulunkulu kimi ngelinye ilanga. Bathi baqaphele abantu abafika nemisebenzi yabo. Wayeseyangakhela isithombe ize ngizosakha manje. Makufika umfundisi othile ngiyalinganisa eMlazi. Mayifika umfundisi nebandla lakhe angene entabeni. Kuzokwenzakala. Akulula okokuqala laba abantu bashintshe bonke bafake ingubo ezinde. Kakhulu ngoba nala entabeni khona bangafuni ukuyifaka ingubo ezinde. Nibabonile niyababona niyabazi angithi. Abafuni ukufaka ingubo ezinde. Okokuqala. Abafuni ukuyeka ama-extensions abanye. Bopha iduku la lomshuqulo libe isitholo. Balifisa ama-extensions. Ana dabla phuka amatifi awayeka, mayengawayeka ngofaka la mancane. Acaba ukuthi awabonakala ngisewabona. So mayeza nebandleni njalo kuphakathi kokuthi bamiyeka ngenedwe entabeni mabengene naye bayiyeke into abayiyo. Sangivezela uNkulunkulu nani iphasika sesihlangene. Namba laba bazalwane bo-10 bo-15 bagqoke ngendlela yabo. Imbewu la entabeni efisa ukufana nabo ithini sizosimbono babonisa abantu uzothini. Athuba bonisa abantu angasho lutho ngoba efuna ukungaphoxa umsebenzi ephambili. Ngesande elandelayo ungasekho leli iphasika sebekhona ebandleni abagqoke njengalaba uzokuba ngithinte ungabe besabile lapha. Lezi njalo ibandla lapho liya. uNkulunkulu ayintshela lo. Wathi bagade bayingozi badinga ukukhulekelwa ngoba beze bethanda ngibathintile ngifuna beze inkinga yabo abantu ababalandelayo. So ke siyadinga ukuthi sibakhumbule kakhulu inceke kaNkulunkulu lesuke enhlazathi nomndeni wakhe nebandla beza nalo. Alikho ibandla bafike bona kwamanje. Kodwa washo wathi akubona bonke abayoba njalo kodwa baqaphele. So siyadinga ukukhuleka kakhulu bafowethu. Siyabathanda, sibabonile. Maduze nje beginning of 2026 ukuthi sesasibekile siyahamba soyivula ngokusemthethweni ibranch yasenhlazathi.
Kodwa nje ngizokutshela mina iqiniso. Angibabali bona. Kulaba befike namabandla abo ithwele kanzima. Angizobeka nje iqiniso openly futhi. Kodwa ke ngiyakhuleka angiyekile ngiyamthemba uNkulunkulu uzowenza umsebenzi. Kodwa ukukhulu ngenza lokho kuthiwa ngikwenza kwathiwa ngivula amehlo bakhala. Angikhulumi ngalaba ngisho laba esikhuluma ngabo manje angikhulumi abekho la. Ngisho nabantu asebafika. So ngiyancenga bafowethu ngincenga befundisi bami. Yazini ukuthi sikuphila. Nizwile ukuthi uNkulunkulu utheni sizongcwaba abantu la. Ngabe ngikani. Malihlula leli vangeli lishi. Ngoba sikhe emhlabeni. Angifisi umngcwabo. Ngoba onile uNkulunkulu la emhlabeni. Asithi masize entabeni sizibeke phansi sithi ngizofunda yonke into ngizokwenza yonke into okuthiwa ngiyenze. Ngoba uma ngiza nolwazi lwami ngeke uyishintshe intabeni ngoba kuyona kansibani. Mawushintsha intabeni ukushintsha uNkulunkulu ngokuphumela isigqoko ukuhlonipha ushintsha uNkulunkulu wena. Uma ke sidoba abangenayo umoya kaNkulunkulu sibulala umsebenzi. Ngize ngifike la ngikhuluma khona ngikhuluma ngani masidoba abangenayo umoya kaNkulunkulu. Ngitshele bonke abaphuma emanzini la banomoya kaNkulunkulu. Abantwana bakwa-Israyeli bake bazifunela inkosi ngelinye ilanga. Bazifunela. Lokungenzeka nabanye abazalwane baningi vele abafuna ama-branch kodwa automatically ngamanye amagama bafuna umfundisi. Umuphi umfundisi ozosuka ayohlala lapha yalavula khona i-branch entsha phela i-branch isuke nabantu abancane imnikela ikwazi ukumkhokhela lo mfundisi. So basuke befuna inkosi. Abantwana bakwa-Israyeli bayifuna inkosi ngokwabo nanjengokwentando yabo. uNkulunkulu watshela uSamuel wathi ayihambe yomgcoba. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Uthi uNkulunkulu uyakutshela athi hamba ugcoba umuntu kanti akamfuni. Sekonke kwenzeka nakini. Hamba ugcoba insizwe eCarltonville. Iphi namhlanje lo branch ayikho. Ngathi ngifikile yashalaza. Hamba phela usamukele. Hayi hamba ukhululeke ukhulule. Kanti sesingenile isihlalo. Abuya amathandazi ngathi inkosi kanti angizwanga kahle. Ngangithi kusho wena ukuthi ngimgcoba wathi ngangishilo. Kodwa ngifuna ukufundisa. Ukuthi abona bonke engothi bagcobe abafuna. Akubona bonke ngothi bagcobe bese uyabazala. uNkulunkulu esimkhonzayo usimanga afuna simprema uMose wamprema kade ethe shaya yithi wathi masethiwa ukhuluma naye walishaya wathi uNkulunkulu usangene eKhenani. Ngeke usangene eKhenani nomprema uNkulunkulu. So kufanele sazi ukuthi sithobele uNkulunkulu kuleli bani. Ngaphandle kaNkulunkulu asenzi lutho. So wonke umuntu ola oyimisela ukusebenza nobaba uNtsibande sithobela uNkulunkulu sonke. Ngiyadabuka ukuthi olwa nami usuke ngabe nami akazi ulwa nalo ngibele. Mawulwa nalo ngibele thatha sonke isibusiso akanginike sona wathi ngisibeke phezu kwakho uma ngikukhulekela uyasusa. Isibusiso ke masifika sisuke sisusa isiqalekiso. Isibusiso masibaleka sisuke sidedela ini
ngisho ngokushonile akaze ngisho Mufunda uSamuel 1 chapter 9 verse 15 and 16 lithi uJehova wayemambulela uSamuel ngayizolo ambule uSawule engakafiki ethi kusasa ngalesi sikhathi ngiyakuthuma kuwe umuntu wasezweni lakwaBenjamini uyakumdoba bengumholi wabantu bami uIsrayeli wenze ngathi umthando uSawule akamfuni kodwa uthi umdoba bengumholi wabantu bami kodwa akamfuni ngokufunwa abantu yomdoba bengumholi wabantu bami uIsrayeli asindisa abantu bami esandleni samaFilisti ngokuba ngibonile abantu bami lokhu ukukhala kwabo kufikile kimi esikhatheni bafuthi izinto esizikhalela uNkulunkulu uyayikhalela into uNkulunkulu akunike kanti uyakudikila uthi ngibonile ukukhala kwabantu bami hamba uyomdoba lo muntu saba yini isiphetho senkosi efunwe ngabantu ingenaye umoya na saba yini isiphetho sikaSawuli ngenxa yokungalaleli izwi futhi ingalenzi uNkulunkulu wamlahla uSawuli uNkulunkulu wamlahla uSawuli uJesu Kristu inkosi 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 umufunde eBhayibhelini lapha kuSamuel 15 verse 22 to 25 umfunda Samuel oqala uzwe ukuthi kuthiwani verse 22 to 25 uSamuel wathi uJehova yenamela yini imnikelo okushiswa nemhlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na ayikho engalalelanga uSawuli kwathi hamba ubulale wonke ama-Amaleki ungashiyi lutho bahluka abantu abafunwa abantu bagcotshwa bengenayo umoya ngoba balilalela izwi laNkulunkulu uthi bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanono ezinqama ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani efana nokukhonza izithombe namatherafu ngokuba ulahlile izwi likaJehova naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi inkosi abantu ababezikhethele yona bavuma uNkulunkulu athi hambani nomgcoba wenza iphutha omfitha uSawule wayesethi kuSamuel ngibonile ngokuba ngeqile isiyalezo sikaJehova namazwi akho lokhu ngesaba abantu ngalalela izwi lakho uNkulunkulu sesithathile isiqumo qedile uthi awulalela ngizwi lami ngiyakulahla umsaba inkosi verse 25 ngalokho ake uthethelele isono sami ubuye nami ukuba ngikhuleke kuJehova wathi uSamuel angiyokubuya nawe ngokuba ulilahlile izwi likaJehova naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi phezu kwaIsrayeli ukugcoba umuntu ongenayo umoya ukugcoba umuntu ozikhethele yena isiphetho senkosi iyafuna abantu uhlungu uNkulunkulu enze into kanti uyakudikila ngoba usuke ungaboni wena uyajabula sengathuka mhlawumbe eminye le mshado nje wawusumhluphe kakhulu uNkulunkulu wakudikila wakunika umfazi obhedayo wakunika indoda ebhedayo yingakho ngaso sonke isikhathi ngeke ngishumayele ngithi funa intando kaNkulunkulu akusho lutho ukuthi unezingane ezingaki lo muntu nawe funa intando kaNkulunkulu ngoba uyokuhlupha nezingane zakho lezo abantu abafuna ukukhuleka uyasindiswa la
Ancenga umfana nakasindisa umfana kanti usindisa isindiswa kanjani? Phatha abantu sebeyashaya. Uthandazile na? Hayi angithandazanga, ngoba useney'ngane zami ey'ningi. Funa intando kaNkulunkulu iy'ngane ayisebenzi ngoba zidalwe uNkulunkulu, ungahlangana nomuntu zingabibikho iy'ngane. Uvumile ukuthi zibe khona ngenhloso yakhe, but ukuvuma kwakhe doesn't mean ubambo lwakho lona. Mama usuhlupheka la, cela uNkulunkulu angisize. Ngathi thandaza nje wena wathi asizwe sokuthandaza uney'ngane zakhe ey'ningi. Azikusize phela iy'ngane. Funa intando kaNkulunkulu at all times. Noma kulukhuni, noma kunzima, noma kunjani, seek God's will. Uyophumelela kunoma yini oyenzayo. Abantu baxaka ukuthi wena wathinta into yalunga kanti ngoba uthinteke ngentando kaNkulunkulu. Umphumela ungalenzi izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu wamphutha ukukhosi uSawule. Lalela ukuthi wagcina. Wafuna information yasezulwini konedlozi. uSawule wafuna information yasezulwini efuna ukuzonqoba lesi sizwe. uNkulunkulu wayithulela. Zithini ingelosi Maria befike ethuneni. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Bantu bafuna information yasezulwini bantu abafile. Hluloguqa phuphuka idolo, hlongena emkhosini. Maye ngakuphendula uNkulunkulu usemkhosini kuyacaca ukuthi unezono. Vuma izono vele ungena emkhosini unezono, ngeke kukusize ngalutho. Diliza udonga. Ukuze uNkulunkulu akhulume nawe. Samuel 1 verse 28, Samuel 1 chapter 28 verse 6. uSawule wabuza kuJehova, uJehova kamphendulanga. Nangamaphupho, nange-Urim. I-Urim ke inkatho ethile yakwa-Israyeli. So uNkulunkulu akamphendulanga, nangamaphupho, nange-Urim, nangamaprofeti. Abanye bagijima bewenza unkatho. Ophoqa uNkulunkulu ukuthi akukhulume. Nalwazi unkatho leBhayibheli angithi. Kanti uyavala ubambe kanje uthandaza. Nkosi ngiyacela ukhulume nami bese vele uyalivula. Lakuhlala khona amehlo akho ilento ekhulunywa uNkulunkulu. Kodwa umphoqa kanti akafuni ukukhuluma nawe. Lakuhlala khona amehlo akho ila uSathane ethanda khona. Lithe kakhulumanga nangabaprofeti. Wayesethi uSawule ezingcebweni zakhe, "Mfuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye ngibuze kuye." Ekuvukeni kwenkosi uJesu obafileyo, zami ingelosi ezimbili zathi mfunelani ophilayo obafileyo na. Uma ungafile ngenkosi uJesu maqondana nesono, uyohamba kwabagulayo uyofuna information yasezulwini. Mawufunda uSamuel 28 verse 9, uthini owesifazane onedlozi? Masefikile uthi owesifazane onedlozi uSawule, bheka uyazi ukuthi uSamuel wenzeni. Mawulalela isaqala ucabanga ukuthi lo wesifazane onedlozi akaboni ukukhuluma noSamuel. Uthi uyazi ukuthi uSamuel wenzeni, ubunqumile ezweni abanedlozi phakathi kwabo nabathakathi. Lalela-ke, ngalokho umbekelelani uGibe ukuba ungibulale na? Hawu, kanti uyabona ukuthi ukhuluma noSawule onedlozi. Mayithanda uNkulunkulu emvezela imfihlakalo elingene leyo nto. Wayefuna uNkulunkulu abone ukuthi uSawule onedlozi uyambona ukuthi uSawule ukuthi ubekelani uGibe ufuna ukungibulala nokubulale nabanye. Kuba njalo ke
ukugcoba umuntu wabantu, ukugcoba umuntu ongenamoya kaNkulunkulu ngokushona kuba kwabangamadlozi. USawule wayeyinkosi efunwa abantu, kodwa onomoya nokhethwe uNkulunkulu. Uthini uNkulunkulu ngaye onomoya nokhethwe uNkulunkulu? First Samuel chapter 13 verse 14. uSamuel wathi kuSawule, kepha manje umbuso wakho awuqhubeka, uJehova uzifunela umuntu ongowenhliziyo yakhe. uJehova ummisile abe ngumholi wabantu bakhe, ngokuba wena ungagcinanga lokhu uJehova kuyala ngakho. Owakhe uthi owenhliziyo yakhe, ngoba kusiyena wabantu. Owabantu akuyena owenhliziyo kaNkulunkulu, kodwa uzokunika kudile. Uyifuna le nto ithathe, uyibonela wena. Awuyabelesela, ngifuna lo nkosikazi, mthathe. Eyifuna le ntombazane, ufuna ukwenza umngakho, ithathe. Yayifuna le ndoda, ngoba uthi uyayithanda, ithathe. Abese yithulela. Ithi mayisikuhlupha, ngicela ningithandaziseni. Ngitheni umuntu macela ukuthandazisa wenzani? Uyaziveza ukuthi unjani? Senikhohlile. Uyaziveza ukuthi unezono, ngoba udonga kalidilizile ikhe engaphendulwa. Ufuna ukuzwa ngawe. Uhlukene ngani onedlozi? Ukuya konedlozi nokuya kumuntu othenga ukuthi uzokuphendulwa yena, bese wenza into ayishoyo. Umazi kanjani yentana sizona? Sathana ugalakajana uzophendula yena. Bese ethi uNkulunkulu uthi, bese uyangena engxakwini. Ake sifundeni ukuyiyela uNkulunkulu wethu, hayi womuntu. Sonke njengoba sidalilela uNkulunkulu, asikho isidingo sokufuna uNkulunkulu kaNsibande, ngoba akekho. Uthi uNkulunkulu uyobizwa ngabantu abawu-3, uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. So it means akekho kaNsibande. OkaNsibande ukuthatha kufaka esihogweni, ngoba lo esimkhonzayo ka-Abraham, uka-Isaka, ukaJakobe kuphela lapho. Ufuna uNkulunkulu kaPetro, uyomthola esihogweni. Ufuna uNkulunkulu kaPawulu, uyomthola esihogweni. Ngoba akekho. Thina sifuna lo ka-Abraham, lo ka-Isaka, lo kaJakobe. Lo wasithumelela uJesu wasifela esiphambanweni. Ngoba kaNsibande azange athumele uJesu wamfela esiphambanweni. Ngamanye amagama anginayo wami, nginalo wethu. Yimpo wengafuna ukuzela uNkulunkulu wethu, ufuna ukuyena omunye umuntu. Yindaba. Ufuna ukuyena omunye umuntu uNkulunkulu wethu, owethu. Kusidale sonke, musumfuno womuntu. Ngoba ulazi ngaphakathi lakhe ukuthi mase kumnyama eseyedwa ukhonza ngani. Niyangizwa kodwa? Ekhaya lezi uya-empowerisha ukuthi ufunde ukuziyela uNkulunkulu wakho okholelwa kuyena wena. Hayi uye komunye umuntu. Asifundeni ukuzimela. Ngelinye ilanga uzofa lo Nsibane. Kodwa nenhlanhla ngokuyosala uRoma 10 uqhubeke ngesizakala. Kodwa lo bese efika bese benze njani? Sikhonzeni uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Sikhonzeni uNkulunkulu wasithumelela uJesu. Singathi uNkulunkulu wasentabeni, ngoba akekho wasentabeni. Singathi usukuma ngenhlanhla kushiwo ngiyavala nje ukuthi ungaphinde wenze kungenzeki. Suma umuntu uyafakaza athi uNkulunkulu la ekhaya. Ugcobo la ekhaya asinalo ugcobo la ekhaya. Asinalo uNkulunkulu la ekhaya. Lolo limi nje lukhulunywa emabandleni nabefundisi abathwele. Ejabula umfundisi noma esuma yabona ugcobo la ekhaya uyasebenza. Uthwele. Manje ngifuna zathi ngithwele nekasha athi ngithwele. Uyongitshela ngogcobo la ekhaya. Alukho la entabeni ugcobo. Akekho futhi uNkulunkulu wasentabeni. Semzweni. Kwesuma la abonga uJesu.
wasifela sonke esiphambanweni. Hayi uNkulunkulu wendawo ethize. Uma nendawo lesibusiso ufikela waphila wasinda, usuthi uNkulunkulu wasentabeni ingoba sinoJesu la wasifela esiphambanweni. Yikho sindile. Basinda baningi ufikela umuntu egula engabekwe nezandla vela sinda. Ukholwa kwakhe kuyamphilisa. Ngoba sikhonza uNkulunkulu onjani ophilisayo. So ke nje ngiyathanda ukuthi naye izwa lonto ngidlizelele ningadideki nithi uNkulunkulu kaNtsibane. Uyokusesifogweni kaNtsibane. Kuthi ke uSamuel umbuso wakho awuqhubeka uJehova usesifunela umuntu ngokwenhliziyo yakhe. Jehova umisile abe umholi wabantu bakhe ngokuba ungagcinanga lokhu Jehova kuyale ngakho. Mawufunda kwizenzo zithi esemkhiphile uSawuli wabavusela uDavide abe inkosi afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu ngokwenhliziyo yami uyokwenza konke ngikuthandayo. Khulunywa ngoDavide umuntu ngokwenhliziyo yami uyokwenza konke ngikuthandayo. Kodwa ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu akasiphoqi. uNkulunkulu usinikeza ifreedom. Engokwenhliziyo kaNkulunkulu uDavide wabulala uUriya wathatha umfazi wakhe. Noma engokwenhliziyo yakhe uyasenza isono. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usinikeze uJesu wasifela esiphambanweni ukuthi sikwazi ukukhululeka ngaye. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke usenze isono. Athi 1 John chapter 2 uma nona sinommeli uJesu Kristu. Bathi qaphela one thing owona ngamabomo ukumnikelo ngesono. Iphutha ngoba igama lishi semistake oyothethelelwa yona ayibone ngamabomo. Hambe nje uyolala nentombi uhambe uyolala nesono. Angizosivuma isono. Uzivuma esifogweni. Esejabula amadimoni. So uNkulunkulu kunabantu benhliziyo yakhe. Mfina ngaleli verse. Deuteronomy 34 verse 9 uJoshua indodana kaNuni egcwele umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayebekile izandla zakhe phezu kwakhe. Bantwana bakwaIsrayeli bamlalelake benza njengalokho uJehova emyalile. So uma babona begcwele umoya benamandla abawanikwe uNkulunkulu bafundisi basentabeni ingoba babe kwizandla kodwa benza njengoba uNkulunkulu ekhulumile uNtsibane. Qaleni sitheni umuntu okubeka izandla bekudumo lwakhe. Hayi ngoba kolwakhe ngoba ugitshele ubeka udumo lalo muntu ophila kuye. Athi uPaul akusemi nophila uKristu ophila kimi. So mawuthola udumo lwami ngikubeka izandla kusilo nolwami olwani lophila kimi. uNkulunkulu akanisizeke nenentuthwane understand. Ukuthi abantu bazolalela banithobele ngoba bethobela lo wabeka izandla. Lo wabeka izandla ngoba bethobela lo wambizayo. Angizingenelanga la ngikhona ngabizo. Uphawu lo muntu ofuna ukuhlola ukuthi ngabizwa ngempela yini yimina. Yinini nesithelo sokubizwa kwami. Wathi umfundisi kimi ngimtshela ngegroup esenabantu abangazi babe u2000 babe u4000. Wala lokho. Akawu sibande kanti lento yakhe nesibusiso. Yinto. Kwavela inhliziyo yakhe ukuthi ola lo ngikhatha kanjani. Sibande kanti lento yakhe nesibusiso. Awabamba kodwa ngisho ukuthi walokho. Hayi izinto uma sezenza uNkulunkulu badaluleka nje abantu ukuthi bathini ngawe abangani ngawe. Usuthulayo futhi ubeke lapha ukuthi ngiyabonga Nkosi sengiyazi. Hayi sengiyazi ukuthi ngiphethe into. Hawu lento kanti nesibusisi nezinto nezo. Izinto. Kubantu abangazi abangaunderstand izinto.
kodwa izwi lithi nina ningumqhele wami ezulwini. Umqhele wami ngongena njani ezulwini manje ngishiya ngaphandle. Angikwazi ukunishiya. Yikho ngikhuluma sengathi ngiyalwa nje, ngilwa nesono, ngilwa nesathane. Uqhele isithandazo. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga Nkosi. Siyabonga konke sesikuzwile, namba abantwana bakho Nkosi abazodotshwa. Ngiyacela bangadotshwa yini, badotshwe wena uqobo. Kungabe sami isandla phezu kwabo, kube sakho uqobo. Ngiyakhuleka egameni lomfelothi uJesu ophilayo. Bonakalisa amandla akho Nkosi, ukhazimulise igama lakho. Kubona bonke Nkosi abazodotshwa, abanye bayaphindwa. Ubusukhulumile ngabo. Qhubeka-ke Nkosi wenze umsebenzi, lihambe izwi ligcwala umhlaba wonke, ukuze Nkosi ubuzwe isilanda. Sifuna ukuya ekhaya thina manje. Kodwa siyazi ukuthi asikwazi ukuya singakawenzi umsebenzi osibekele wona. Sipha amandla ukuthi siwenze ngokuthembeka, ngokukhuthala, nangobuqotho. Siyabonga egameni likaJesu Kristu iNkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen.